Ya, hayi ngiyavuma kakhulu lapho. Bese futhi enye into ekusafanele sicacise kakhulu, enye i-topic leyo ebalulekile kufanele sike singene kuyona. Njengoba kade ngisho ukuthi as abantu abamnyama e-South Africa silimele kakhulu because ukuphazamiseka kwe-history yethu. Inkolo ayifikanga nabelungu, ukuthanda uNkulunkulu akufikanga nabelungu. So uma uwumuntu kaNkulunkulu, uwumntwana kaNkulunkulu, uwumntwana othandazayo, akusho ukuthi sekufanele uqhelelane nezinto zakho ze-culture. Bafika kuthandazwa, bafika bethandaza bebizwa omkhulu bomkhulu. Amadlozi are just ayi-receptionist. uNkulunkulu uyi-CEO, and for you osemhlabeni ukuze uxhumane noNkulunkulu, you go through abantu who have lived and walked le ndlela oyiphilayo njengamanje. Bese kubona-ke bese bekuyisela uNkulunkulu. Akusho ukuthi uma ngabe unamakhosi noma unedlozi noma isithunzi awusathandazi-ke wena-ke usuyaqhuba uyaphalaza, uyaqhuba uyaphalaza. We need to and that's one thing abantu abangayazi, ngihlazi ngibadabukela abantu. Uyazi njengoba ngihleli lana Choma, mina nginesihlabelelo esidala saseLuthela, esidala sesize asinayo ikhava, cause mangikhuleka ngifanele ngihlale ngiqale ngimeditate, and then I will hear the song that ugogo wants for the day ukuthi ngilicule. Ngiyoqala ke ngiwacule wonke amaculo awafunayo from i-hymn book ayecula ngayo, ebese ngifunda ivesi losuku. Funda ivesi losuku and I mark unkatho. Unkatho is when you just open to amavesi afanele akhulume nawe spiritually. Ngiyabadabukela abantu abacabanga ukuthi traditional healers don't know uNkulunkulu. Ngiyabadabukela because ngiyafisa ngathi ngabe singanichazela ukuthi i-process yethu iyayihambe kanjani. Uma uthwasa entwaseni kuba khona isikhathi sokuthi ugidelwa ukuthi ukhushulwa idlozi, kube khona isikhathi sokusonda kusuke kukhushulwa isithunywa lapho, bese kubonakala lapho ukuthi umuntu uphiwe ngakuphi. Uma ngabe ukhuleka ngo-12 ukhuleka, kufanele kukhuphuke umoya wakho, ukhuphuke. Ukhuleka uNkulunkulu, ukhuleki anywhere else. Abantu they have this thing ukuthi suke sikhuleka amadlozi. Ulikhuleka kanjani idlozi? Ngoba idlozi ilona elisithunyelwe uNkulunkulu ukuthi lixhumane nakhona. Akusiyena wonke umuntu onesipho, so akusiyena wonke umuntu okufanele understand ukuthi idlozi umsebenzi walo unjani emntwini onesipho. But wonke umuntu unamadlozi efanele awahloniphe ngoba they are closer to uNkulunkulu than we are. So mawukhumbula nje Chomi, into yakwaZulu ithi ingane ayiveli nje isuke ihambe izokhuluma nobaba zimbuke emehlweni. Ingane mayifuna something zihamba ziye kubani? Kumama, ziyocela mama, sesacela ukuthi ubaba asithengele ibhluke lami lasesikoleni selihebhukile ngisenazi icathulo. Athi kulungile bantu bami, ngizophekela ubaba inkukhu emnandi, ngimphekele ubaba ukudla kwakho kumnandi. Uzothi mayesesuthe sedlile ubaba, ebese ngiyahlala naye bese ngiyamcela ukuthi anenzele lokho enimcelile. Ubaba ke ebese yayithengela ingane, bese biza abantu umama, nina mawabo hamba ubanike. Angithi isiZulu leso. So umuntu wakwaZulu ekukhonzeni kwakhe umvelinqangi took the very practice eyenziwa ekhaya, wathi uNkulunkulu ungumvelinqangi, uyesabeka. Angifuni ngisho ukuze ngikhulume, ngcono ngikhulume nobani, nogogo nomkhulu, ibona ka sebeyongikhulumela naye bangicelele konke. Sengiyobona ngokuthi kwenzeke kahleke bese ngibonga futhi kogogo nomkhulu, through them ngibonga uNkulunkulu. Hayi ukuthi ngisuke ngikhuleka gogo, ngikhuluma nabo ukuthi i-channel ukuthi ngiyelebo ngoba mina angikwazi ukukhuluma noNkulunkulu direct. Leyo ukuthi siyikhulumele noNkulunkulu maqondana direct, yafika nabelungu thizeni ababephethe angazi lokho ababekuphethe, base beyayijika lento. Angithi phela esilungwini umuntu umbuke emehlweni ukhulume naye. Esintwini umuntu ubhekisa phansi, ukuhlonipha lokho. Umuntu vele ukhulume noma kanjani nomuntu omdala ngesilungu. Esintwini umuntu omdala uyamazi uyini. So that is why silahlekile ukuthi into yethu yajikwa yenziwa isilungu. Yikho singa-understand nayo inqubo yamadlozi ukuthi ihamba kanjani. Akekho umuntu okhonza idlozi, akekho umuntu okhuleka idlozi, uNkulunkulu yedwa. Akekho futhi umuntu ofanele ampersonalize uNkulunkulu athi uNkulunkulu wakhe. Mkhonze ngale ndlela omkhonza ngayo. Ungathi mina ngoba ngimkhonza through ogogo nomkhulu bami ngendlela yami engiyibizelwe ebese ucabanga ukuthi mina ngimazi. Mhlawumbe ngimazi ngaphe kwakho. Mhlawumbe iBhayibheli leli selizela xhebhe laguga nje, ingoba ngiyaliphila.
So I fear ukuthi into yethu iyalahleka ngoba sithanda kakhulu into zabanye abantu. Yabona nje lento yokuthi sithi thina mina ngiyayikhulumela noNkulunkulu, mina ngithandaza uNkulunkulu direct. Uqinisile nakho ukudelela, ngeke ngibuze nokuthi hawu noJesu anisambizi nangobhuti Jesu nje senimbiza ngegama. Kodwa-ke lento yokuthi siyithandazela direct, ngisho ka-Pick n Pay uyasaba ukukhuluma ne-manager, uqala ukhulume nomunye umuntu ayokukhulumela ne-manager, kodwa uNkulunkulu wena uyayingenela direct. Ishdade sengibona ngiyofuna umsebenzi ka-Virgin Airlines, ngithi mina hayi ngifuna umphathi umqali wala ekhaya. Njengoba siko-Facebook nje siyamazi yena ubani uZuguva, bani lo waqala uFacebook, siyamazi sesizokhuluma noNkulunkulu. Hey, sasisamjwayela kodwa what I also said was uyazi ukuthi usifundisani kulesi sikhathi esikuzo, lesi sikhathi se-COVID-19. Usifundisa nje ukuthi ngifuna ukunikhombisa mina ukuthi angisiyi umngani wenu. Senisuke nangenza umngani wenu. Ningibiza ngobaba wenu. Uma umbiza ngobaba, phela engqondweni yakho uyafana nobaba nje ofaka ibhlukwe. Yikho uNkulunkulu simenza be-human form. Simenza ngathi ubaba othile ohlala somewhere. He is uyinto engaqondakali ngoba uyimi, uwe, umoya, uyikho konke. So awukwazi leyo nto leyo emqondweni wakho. Umqondo wakho as umuntu awukwazi ngisho ukuyiformulator i-image kaNkulunkulu ngoba ayikho. Ayikho into ekuthiwa i-image kaNkulunkulu ngaphandle komuntu nomunye umuntu. Uyikhombisa ezihlahleni, uyikhombisa olwandle, uyikhombisa kithi, uyikhombisa kofish abasolwandle ukuthi ukhona, uyikhombisa ezilwaneni ezihamba, uyikho konke. Yikho waqala eyizwi, ekuqaleni kwakunezwi nolizwi. So masisuka siqale simhloniphe, sisuke from the western way of doing things. Into zabelungu akusize zethu, ezabelungu. Bona bayazi indaba bekhuluma nayo indlela abakhuluma ngayo. Thina safundiswa ukuhlonipha, isikhathi sokukhuleka isikhathi sacred kakhulu in families. Isikhathi esihlonipheke kakhulu. Indaba yokumemeza hey. Asiyazi thina leyo nto sikhula. Sazi ukuthi kukhulekwa uzothiwa, uyazotha uma ukhuleka, uyashuqula uma ukhuleka, ubeka into emahlombe uma ukhuleka. Awukwazi ukuya esontweni ufaka ibhlukwe. Awukwazi ukuya esontweni uveze noma kanjani. Hlonipha, hlonipheka. Uyabona amaSulumane eyilento ayiyo nje, indaba landela into yakubo. Ukuyimboza uyahlonipha, uyahlonishwa ngoba awumazi ukuthi uyini uNkulunkulu. Akasiyona lento kodwa ocabanga ukuthi uyini. Akasiyo umngani, ushomi usikhombisile ke manje akasiyena ushomi wethu. Izwe lonke kanye wathi nginiphethe sonke at once was caller into order ngesikhathi esisodwa. Wayesethi ngizonibona ukuthi ukuhlakani beni buhamba bufikephi. Nakho udidekile. Yabona musakhuluma ngeyokuyihlonipha nayokuyimboza, ngafika ngise eItaly eVatican. Sase sihamba ke siya la kuhlala khona uPope. Ngajikise esangweni kwathiwa ngingenwa la ekhaya uveza amahlombe, kwafanele ngiye esitolo ngiyothenga iduku lokumboza amahlombe. Ngoba ngayigqokisa amadress kuyayishisela, veze necleavage mhlawumbe uPope ngizothi ukumdidisa. Kwathiwa nje esangweni kwathiwa hayi akungenwa ke la ekhaya amahlombe evelile namabele nje behleli ngaphandle nje. Ngahamba kwafanele ngiyothenga isikhathi ngoba ngisibheke leso sithombe ngimtshengise ngabopha ngoba ukuhlonipha. Sengisho eItaly ke thina bese sithi isilungu ukuya esontweni siveze umzimba. Kanti bona bayazenza into zabo emakubo bese befuna futhi ubingelelwa ngempela.